Sibingelele sikwamukele indaba enze ihora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lethu lusha lezokusakaza eDTT lezi indaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela nazo ezinohlonze emini nje sivalile mine akusetshenzwe mine namhlanje senza ukuthi abantu bethole usizo ngokululeka ngokwengqondo Kushona abantu abangama22 abashe bangqonqa ngesikhathi kushayisana ibhasi kanye neloli emgoqweni R572 ngaphandle nje kwaseMusina esifundazweni Limpopo izolo ntambama. We will be interacting with lots of people here, other world leaders. So this is a great opportunity for South Africa to be here. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa nongqongqoshe zobudlelwane namazwe omhlaba uDkt Naledi Pandor bazoba nesonto elimatasa njengoba bezoba ingxenye yomhlangano wenhlangano yezizwe eMelika kuleli sonto. Iziphathimandla zomgwaqo eLimpopo zisola ukuthi ukukhathala komshayeli khona okube imbangela yengozi okushayisana kuyo ibhasi kanye neloli yadlula nesisebenza semayeni DPR Venatia ezingama22 izolo ntambama. Leli ibhasi belihambisa izisebenza semayini ngesikhathi lishayisana neloli maqedela thungeleka ngomlilo. Kukholakala ukuthi izisebenzi eziphangalele kule ngozi beziqashelwe ukusebenza ngaphansi emathunjini omhlaba yinkampani iMurray and Roberts kanti bezilibangise emsebenzini ngesikhathi kwehla lesigameko. During night shift we normally send best amongst us, and this driver that we also lost yesterday is one of the best. He's been driving for over 13 years on this road to Venatia mine. Iziphathimandla zomgwaqo eLimpopo zisola ukuthi ukukhathala ikhona kuyimbangela yengozi kanti ke umshayeli weloli kusola ukuthi ubengenazo izincwadi zokushayela. There are those who are taking advantage that our law enforcement officers cannot be everywhere. Instead of using proper road, they will choose to use the bypass, knowing that they don't have the legal documents for them to drive on our roads. Kusenjalo inkampani ebiqashe izisebenzi eziphangalele kule ngozi ithi izolekelela imindeni kanye nezinye izisebenzi. Iziphathimandla zemayini zithi kumisiwe ukusebenza kule mayini. Emva kwengozi ke njengoba sivenesha siyazi ukuthi ukuphepha kwabasebenzi nokuphatheka kwabo sikubeka phambili. Sivalile mine akusetshenzwe mine namhlanje senza ukuthi abantu bethole usizo ngokululeka ngokwengqondo. Abantu umndeni yabo le eshonile izolo abantu ababesebenza nabo. Uphenyo ngalesigameko luyaqhubeka. Umkhandlo masipala ibaPhalaburwa usihlonze njengendawo evelelwe inhlekelele indawo yasePhalaburwa kulandela umlilo wequbulo oshise izakhiwo eziyishumi4. Amazinga aphezulu okushisa kholakala ukuthi wona beyimbangela yokuqubuka komlilo ehlathini wenabela nasezindlini. Kusale kunje emva komlilo ekuthathe amahora ukuba ucimeke. Imndeni ke 13 manje ibala umonakalo odalekile. Emndenini wakaMabunda akusalanga lutho ikhaya labo lishela ngqonqa. Umndeni uthi lendlu ebinezitezi ezintathu uthungele ngomlilo ophahleni emlilweni oqhamuka ehlathini eliseduze. I am depressed basically because it's something you've worked for all your life. You know, we go to work with the purpose you want to have a safe, comfortable home to stay in. Indawo yezivakashi eseduze nayo ithungeleke ngomlilo. Omakhelwane babuthane lapha ukuyokhuculula. Nabo basabela ukuthi izindlu zabo nazo kungenzeka zithungeleke ngomlilo. I was checking and stressing because I've got a gas bottle in the house and I've got kids in the house and I was really scared. Umasipala ke baPhalaburwa usunikezele ngezindawo zokuhlala sesikhashana emndenini ekhahlamezekile. Umkhandlu ube nokuhlala okukhethekile kumemezela inhlekelele. We are saying as the local municipality we are going to sit down with the district together with all the stakeholders, make sure that in our IDP we speak to the issues of the disaster, because Phalaburwa now we can see that it's a disaster area. Kulele ukuthi ukukhuculula kuqhubeke lonke leli sonto.
Ingaphezu kwama50 imkhukhu ethungelwe umlilo yacekeleka phansi eBeacon Bay, Eastern Cape. Eminye imindeni sale dengwane ingenakho ngisho ukudla kanye nezindawo zokufihla ikhanda. Noma kunjalo kukholakala ukuthi imbangela yalomlilo ugesi wenyokanyoka njengoba izakhamuzi zithi sekuyisikhathi eside bengafakela ugesi kuleya ndawo. Insapho ezingamaxhobo omlilo nompumelelo zizama ukumilisela izindlu zazo. Lenhlekele ababahlali baphulukene nempahla zabo kokunye nezixhobo zabantwana zokufunda. Bathi urhulumente akayinanzanga imeko yabo. Basimoshakalelwe sonke singabahlali impahla khonto yonke into asinanto at all akho kwanto esinayo asinakutya asinampahla asinantoni asinayo kwa material leyo kwakha bhuti simoshakalelwe gqithi sibhlungu kakhulu. Masipala iBuffalo City uthi eyona ngxaki inkulu kule ngingqi kukutsalwa kombane ngondlela mnyama. Enye ingxaki ezibangela into yokubana kwehlele inhlekele into yokubana imimoya ebibhudla ngamandla iye yenza umonakalo. Kodwa ke lo monakalo wenziwa into yokubana abantu bakuthi belangingqi baye baconnecte kumbane ngokungekho semthethweni. Ukanti amapolisa ephondweni athi abantu abalishumi baphulukene nobomi babo eqonce naseGqeberha ngenxa yemililo. It is suspected that the cause may have been as a result of illegal electricity connection. However, the exact cause will be determined by the fire department. In both cases, inquest dockets have been opened for investigation. Amapolisa asungula uphando ngezehlo zomlilo kweliphondo. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC eBeacon Bay, eMpuma Koloni. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kanye nethimba longqongqoshe bakhe abayisishagalolunye sebefikile kwelasemelika lapho bezoba ingxenye yomhlangano omkhulukazi waminyaka yonke wenhlangano yezizwe. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa utheleke eNew York wezwa izindaba ezimnandi zokuthi amabhokobhoko asequmbe phansi eRomania. So it's really good to be here and we'll be interacting with lots of people here, other world leaders. So this is a great opportunity for South Africa to be here. Looking forward to some diplomatic victories? Indeed, lots of them. We've lined up a number of bilaterals and many meetings, starting with the Secretary General. Umengameli ube esebonana nongunobhala jikelele wenhlangano yezizwe uAntonio Guterres nokunguyena ohola phambili lolu hlelo lokuthi kufukulwe amazwe asathuthuka emhlabeni. Umhlangano wakuleli sonto uzobhunga ngamaphuzu aphathelene nozinzo ngokwezombusazwe emazweni ehlukene nokuvukela kwembuso yohulumeni kumazwe waseAfrika kanjalo nodaba lokuguquguquka kwesimo sezulu emhlabeni ngokunye kuzophinde kuxoxwe ngakho. I think South Africa continues to be part of the global community that is regarded as significant in terms of addressing the challenges that you have referred to. With the Ukraine-Russia peace initiative by African leaders, clearly there's a recognition that peace is the imperative, and I think more and more leaders now are talking about peace. Umongo kanye nesiqubulo somhlangano wakulonyaka kugxile ekuphuthumiseni uhlelo olubekelwe u2030 ngokuthuthukiswa kwamazwe asacathula kuqiniswe nozinzo lokukhanda uxolo emhlabeni jikelele. Isilo uMisuzulu kaZwelithini uhambele kwaphinda ngene namhlanje eyobhonga emswaneni njengoba isiko lingamvumelanga ukuba afinyelele enkonzweni yokutshalwa kwenkosi uMangosuthu Buthelezi ngomgqibelo. Njengoba bekutshala umntwana kwaphinda ngene njengomgqibelo, ingonyama izange ifike kwaphinda ngene ngokulandela isiko. Okhulumela isilo umntwana uAfrika Zulu uchaze kabanzi ngezizathu sokungayithameli imingcwabo kwenkosi. Lokhu kuyisiko nje elidala kwaZulu ngenxa ukuthi sokunemoya eminingi ehambisana nespirit so umuntu ongasekho ebakhona engenzeka ukuthi uma lemoya kuze iphutha ihlangana nesihlalo sekungaqala izinkinga ezinkulu ubone labantu sebelwa ngapha nangapha isizwe sesibuyele emuva. Umntwana uAfrika Zulu uqhubeka wathi indlula mithi kaNdaba kufanele inikezwe ithuba elanele lokubhekana nodaba lokuvala isikhundla sikaNdunankulu wesizwe samaZulu. Lona okhulumela isilo uthi lesi sikhala akusisi isikhala esingavalwa ngoba kusho umphakathi nje, kanti futhi ngokusho kwakhe akufanele isizwe samaZulu sijahele ludaba ake kuhlonishwe ukukhothama kwaphinda ngene kwamanje. Indlula mithi kaNdaba idinga ukunikezwa ithuba elanele ukuthi ibhekane nalenselelo yokuvala isikhala sikaNdunankulu. Isikhala sikaNdunankulu akuyona position
ongayivala imihambo ngoba uphushwa umphakathi, especially ngoba kunema-political expedience, kunabantu nje abawosopolitiki asebecuthele ukuthi nabo bengene kulolu daba. Njengoba ingonyama isemagcekeni okwaphinda ngene namhlanje njengenhloso yokukhalisana nomndeni, yemukelwe umntwana uVezifa oyindodana endala eMbabazane. Bukela isithathu iqhubeka etolo kanti uma sibuya sokuphathela uWT. Kushone wesifazana oneminyaka engamashumi eWestern Cape ngesikhathi kuhlasela amagagasa nolaka endaweni ezimbalwa. Sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena mbukelo dabeni oluhambe phambili besibike ukuthi kushona abantu abangama-22 abashe banqonqa ngesikhathi kushayisana ibhasi kanye neloli emgwaqeni R572 ngaphandle nje kwaseMusina esifundazweni Limpopo izolo ntambama. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona na ku YouTube, ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola. Ungqongqoshe zogesi uDokotela uJose Ntsura Mkhupa uthi ukulungiswa kwesiphehli sasekusile uUnit 4 ngempela sonto kuzosiza ukwehlisela izigaba zohlelo lokucisha ngogesi esigabeni sesine. Ungqongqoshe uthi ikusile izolekelela kakhulu ekubuyiseni uzinzo ngeziphehli zayo ezihlukene. Iziphehli ezintathu zizobuyela ekusebenzeni mhla ziyi-14 kuMfumfu kanti esisodwa mhla zingama-30 kuMfumfu. So remember now you have Unit 4 running. I did say now it's running. By the end of October you'll have Unit 1 and 3 running. So the accumulation of these 3 units is 2,400 megawatts. Eskom iveze ukuthi imali ebekelwe ukulondoloza ugesi kulonyaka ingu-11 billion wamarandi. We are looking at various financing options to allow us an opportunity to expand the grid, strengthen the grid at the rate that will make it possible for us to accommodate new generating capacity, especially the ones that are coming from renewable energy sources. So as indicated before, we are hosting that grid financing or transmission financing seminar, working together with the JSE as a reputable aggregator of the financing community in the country. They've got a full appreciation of what are some of the requirements of the financing fraternity. Ramukhopa uthi imali ezodingwa yi-Eskom yonke ukuyisiza isebenze ilinganiselwa ku-210 billion wamarandi. Imeya seTshwane uSilas Brink ehambisana nozakwabo bezamandla benesithangami nabezindaba mayelana neindlela zokuthuthukisa inqalasizinda yogesi ngaphandle komasipala iTshwane. uBrink uchaze lolu hlelo njengenye yamasu okuzama ukulekelela iEskom kodwa uthi ngaphandle kokusebenzisana nezinkampani ke ezimela lokhu kungashabalala njengamazolo ebonilanga. uBrink uthi bamatasa nokuzama ukuthuthukisa inqalasizinda yogesi kodwa umasipala eTshwane awunayo imali elingene yokulungisa inqalasizinda. It can have a significant impact on reducing our Eskom dependence, and that's why partnerships with the private sector are going to be key. So at the moment there is a notice out for the public to comment on whether they think we should be leasing out these power stations, Pretoria West and Rooiwal, as per the council resolutions. We'll get that feedback. Once we have it, we'll make the decision on whether to lease the power stations. Imali esichithiwe kulungiswa iziteshi ezimbili eziphakela ugesi ngaphansi kwalo masipala ibalelwa izigidini zamarandi. Both of them are costing us 300 million, that is including the staff and the maintenance, keeping it idling and all of that. So it was quite expensive. So it's a very expensive exercise for us. A very good reason why we're now going on private. uBrink wengeze ngelokuthi lolu daba kufanele lisukunyelwe kusemanje ukuze eminyakeni ezayo singabhekani nenkinga efanayo. Everything in terms of energy generation in this country is falling apart. And if we don't think out of the box, we're going to be in serious trouble. I want to emphasize that. Uthi kuyo yonke imizamo abanayo banethemba lokuthi izinkampani ezizimele zizofaka isandla kulwisana nenselele yogesi ebhekene nezwe.
Izakhamuzi zaseGarden Route Western Cape zizilungiselela amanye futhi amagagasa nolaka angaphinda agasele kule ndawo njengoba enze umonakalo omkhulu ngempela sonto. Owesifazane beneminyaka engamashumi ushonile emva kokuthathwa yiwo lamagagasa olwandle ngaseGeorge. Amagagasa amakhulu adalwe imvula enamandla ahlasele indawo ezisogwini eGarden Route. Kubikwe amagagasi anolaka ukusuka empumalanga kuya entshonalanga yase-Western Cape. A massive wave just came past, picked up a big container, moved it around like a dinky toy, smashed it into my car, and then we knew all hell is going to break loose here in Errol's Bay, which then it did. Abezimo zenhlekelele basheshile ukuzobhekana nesimo. And then we start to evacuate the people. That was the cars first, to evacuate the cars and stuff, and I sent from our senior management also to Victoria Bay and the Tororo Mouth. Amagagasi anolaka abikwe nasePlattenburg, eMossel Bay, eStill Bay kanye nezinye ingxenye zeKapa. Kusenjalo isikhungo sabatakuli basolwandle nabezimo eziphuthumayo eThekwini sebekhiphe isexwayiso sokuthi kusalindeleke amanye amagagasi aphezulu, ngakho abantu abagweme ukuya emabhishi. Izangoma zezulu zikhiphe isexwayiso sefulegi eliphuzi zinxenxa izakhamuzi zaKwaZulu-Natal ukuba zigwema amabhishi. Lokhu kufaka phakathi indawo eziseningizimu yeKZN, iPort Alfred, Richards Bay kanye neNorth Coast. It's springtime and we're moving into that time of equinoxes now once again. So this is one of those circumstances, unique circumstances that happens from time to time where one has excessive waves coming through. It's going to be quite a big job. It's going to be quite a few days worth of work just to clear up everything and the depth of sand that we have. And in walking around here today, just assessing the power of the water of the ocean in moving around huge bits of infrastructure. Kanti kusenjalo eWillow Park eGqeberha kuvalwe yonke into, akuvunyelwe umuntu emva kokuthi amagagasi amakhulu olwandle eshiye omkhulu umonakalo kule ndawo. Ababhekele isimo sezulu baqagula ukuthi umoya onamandla uvunguza kakhulu engxenyeni yeningizimu nezwe unomthelela wokwakheka kwamagagasi amakhulu nangejwayelekile olwandle. Akuwona wonke ke amabhishi avaliwe eGqeberha njengoba lawo aseNelson Mandela Bay eqhubeka ngokwejwayelekile. Nokho kukhishwe isexwayiso sokuthi laba bavakashela olwandle bahlale beqaphele ukuza kwamagagasi. Liphezulu uhwebo lerandi imakethe njengamanje. Libizo 18 rand 97 cents edoleni laseMelika, libe ngu20 rand 22 cents kupondo, kanti lingu 22 rand 22 cents kwi-euro. Ipula laseBotswana libiza 1 rand 38 cents. Isephezulu inkomba yezabelo JSE emini nje. Igolide libiza $1,928 i-ounce, iplatinum yona ibiza $934 rands kanti ke $68 i-ounce. Oil ongahluziwe ubiza $94.54 umphongo lo. Mbukeli sibeka lapho ke indaba zehora lokuqala imini. Siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo likaMagebe. Yakosokhelela inkosazana uManzuza, umshazi kaNeshoda ngamaqhoboza. Sale kahle.